Hey. Ngani ubani lo? Hey. Hey bangcwele. Hey, usuwaphathi ngcwele. Hayi hayi hayi. Hayi. Ah, impela senivele ngingenele nje. Yazi impela hey, kunjalo endlini yejob. Awunjalo phela kuphila insizwa la. Ngeke singaphili kahle siyinsizwa yabo. Hayi khona ku-light ukuthi kudashideka kangcwele yabo. Hamba kahle. Ah, kufanele sesilezwa kuwe ngcwele. Nje singani lana. Hayi lutho kuyihlalela nje sila sothini. Hey bandla liyabhoreka ibandla. Uyazi ngingahamba lapha nje. Ayi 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 isalukazi siyahlupha mani hayi. Umaduza wakho. Hayi. Uthini usalukazi umntombi endala? Ugogo lokhu engitshela ngendaba zakudala ukuthi bona babevuka ekuseni ngotaxa bemle emfuleni beyokha amanzi behambe beyotheza bebuye kuyikhathi beye esikoleni thina sesiyavilapha. Nakhona lo muntu usho futhi babevuka ngo-9 ngo-9. Hayi bambheda laba hey. Hey, alandoda wena yabona izalukwazi ndoda yabona bangahlala nazo. Eh. Impela hayi ungalalela uzokhathala. Yabona nami nje lokhu umadala lo. Wenzani? Ngaze ngaze ngizwe la kodwa la. Umadala ndoda yazi kunakho ukuthi ayothi umuntu fahla fahla ncane azi uthini. Uthi ngenkathi esafuna usakwazi yabo ntombi endala. Eh. Uthi phela laphana wayenganqeni nje ukuthi emdlale kahle. Uthi wayenganqeni laphana ukuthi ntombi endala ethi uyomshela untombi endala afike amchithe. Angafuni nje sidala ukukhuluma naye engqwele yabona. Asuke lapho ahambe umkhulu abuyele ekhaya. Futhi phela uyashiyile untombi endala akafune lutho. Yabona? Angapheli imali umkhulu kuphele mhlampe 2 2 months 2 months yeah. Yashona khona futhi. Aphinde futhi ashone khona. Athi uyafika mhlawumbe. Hayi impela hayi hey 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 ngiyakutshela. Mhlawumbe yikho nje ibandla likadashithi kahle la ezintombini. Umtshela Udakiwe. Hayi hey bandla kwazi man. Nofuzo lubi hey. Ngendlela phela kodwa yabona lento mothi ukubheka impilo akudala ibimnandi. Ngoba ukesho nanokuthi labo benganqeni ukuthi beyilayishe enqoleni nembolo. Ayingekho sidala imoto ezosuyibona manje wasesikhule thina kuneyimoto. Laba besola labo, bona beyishaya nje bokleva abadala babesola labo. Fana nemali mfowethu, yabona nemali. Manje ukubheka imkhulu ethanda imali mfowethu nami ngokumbona. Ah, Ha. athi into emalini. Angeke nje mfowethu eholile mfowethu alutho nje ukushaya noma nje ngo-10 line. Kuphi la? Phela into leyo beswela le nanokuthi kuthola kwaphi phela seyibonile igugu. Uthi uyabona. Mani mani. Kunale ngane le yade ukhuluma ngayo ensukwini. Izikhiphani ngale ngane qwele, izikhiphani. Iyadashita. Nani ibandla. Manje ngqondo. Mina samele sihlabe sihlingeze sibeke la ebandleni ayi cha. Sibeke ethebeni manje so isikhathi sokuthi ngempela ke manje hayi kuphuma amaqiniso. Bonakale phela futhi asikwazi ukuthi uthole intombi siqube nayo nje la efonini manje asazi ukuthi kwenzakalani. Ithotha ikhona nikuyibandla. Awuyifoni ikhona ithotha, ikhona ithotha. Unakho ukufona kanti iyatholakala. Yabona nje ngithi. Asazi. Siyayithola. Hayi uzonyiwa man. Manje ngathi ngichitha amanzi. Hey ngathi kuza kahle ke mfana manje. Ngoba nokufona ngathi khona kuzonyiwa. Ah, ibandla. Adivivi bandla, asikwazi ukuthi singahlulwe intombi. Usazoba umthelela kamkhulu kusho ukuthi. Yazi bengisoka lamanyala ele bengishaya ikhanda lezo nsuku sezadlula sengabhubha lazi bengisoka lamanyala Hey, anifona ngempela ibandla. Hey, sengi right mina manje. Andifona. Ayifona ibandla, hey, ayifona. Right, hlale kiyo lelo cingo. Ish, ngathi ngayibamba akazi. Light. Akazi be. Hey, umadoda. Asisashanga. Uthi uyikhuphula sizwe kahle. Hello, Hello mami. njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Hayi. Kuhle kusabo wazwa le voice endlulele yini? Iya, ngilele yazi. Oh Nkosi, ngeke ngisathi nje ukuthi fa ngayo noma usungahleka kancane at least. Hayi bo, ngihlekelele. Awami. Just nje ukuthi yabona because ngiyabona ukuthi le voice yazi ngihila ngaphakathi Nkosi yami manje kunento engifuna ukuthi ukuthinta khona yabo. Mara phela unjani uba muhle lapha? Ah, ngikho muhle. Hayi bo. Musungabaza amandla akho. Hayi bo. Phela mina ngagcina umuhle Nkosi yami yazi. Okay kunoba lapha. Ngingedwa. Oh, hey mina nkosi yami noma ungasambuzanga nabafowethu nje lana ma ungamangali nje uma uzwa izinto empongo la. Okay. Hayibo, athi Sicela ukubingelela phela nathi. Awu yebo sawubona. Kunjani ntombi? Ngiyaphila unjani? Siyaphila. Siyathokoza ukukhuluma nawe. Mhlawumbe ngelinye ilanga nje nkosi yami siyolethe lo wena nge-tray kodwa-ke mina nkosi yami ngicela ukuligodla igama lami kodwa nje umfowethu lesinaye yabona. Kodwa ngicela ukuthi nje silalele inkulumo yenu. Uma kube kudinga ukuthi siphefumule nathi njengabafowabo sizozama ukuthi siphefumule ungasibuki kabi ntombi. Yeah. Mami shuthi kunenkulumo ekhona lana yabona ngathi eyathanda ukuthi ithi ukusalasala kancane yabo. Ngithi uyakhumbula ukuthi ngacela inamba yakho ngase ngithi soqedile efonini. Yeah. Nkosi yami ngiyacabanga ukuthi sekufanele manje ukuthi ngiphefumule. Yabo ngicela ungigayele uthuba leli lokuthi ngiphefumule noma ngeke ngiphefumule kakhulu phela kodwa nginike i-chance ukuthi ngiphefumule. Eqinisweni nawe yazi ukuthi ingane engakhala ngithi ifele empeleni. Yeah, ngiyazi. So ngiyacabanga lapho ukuthi inkosi yami ngingaze ngifane nale ngane eyathula yaze yafela empeleni, ngcono ngikhulume yabo ukuze ngizokwazi ukuthi mhlawumbe ungikhulule. Okay, ayikho inkinga. Okay, siyavumelana ngithi ngokuthi sohambisana ngenkulumo kuqala. Okay. Nkosi yami yazi ngeke ngibe mude kakhulu yabo. Yeah, anginankinga. Ngizozama nje ngizozama nje ukuthi ngisike kujikayo yabo. Yeah. Empeleni mamzikazi hayi cha nkosi yami ngathi kunento eyakhandeka laphana enhliziyweni yami esithi ngikubona nkosi yami hayi cha hayi ngabuka ngakuthanda yabo. Empeleni ngiyakuthanda so bengicela ukuthi unginike ithuba ngiyibonakalise kuwena and uthando lakho nkosi yami hey hey lenza kaningi la ngaphakathi kumina yazi. Ay. Ngiyakuzwa. Makoti wakusasa wasekhaya. Hayi, sewumakoti wakusasa manje. Kuyisifiso sethu nkosi yami lokho. Bengicela ukuthi ngiphinde ngikubingelele phela okwesibili. Cha ngiyayizwa inkulumo yenu nomfowethu yabona. Futhi nje ngiyayi-understanda ngoba ngi-understanda kakhulu mina ngoba beseke wathi nje ukuthi ungicathulisa ngayo kakhulu. So into eyenzakalayo la ngendlela umfowethu angichazele ngakhona nami iyinkulumo ehambisanayo nale yade kuchazela yona yabo. Engingakuthembisa khona nje kakhulu ukuthi umfowethu uwumuntu onenhliziyo enhle futhi nje unayo impatho yabo. Iyona nto nje sifundiswe yona kakhulu ekhaya le ukuthi umuntu wesifazane uyahlonishwa. Ngiyacabanga ukuthi umfowethu njengoba kade ekuchazela nje ukuthi ke naye unesifiso sokuthi inkosi yami ube yilembala akazoyithatha eyitshala emagcekeni akubo. Igceke lakubo likhona liphelele lihle futhi kuwukuthi nje lishoda ngembali ezokwazi ukuthi iqhakaze khona. Oh, okay. Bengicela ukuzwa nje kumamzilikazi ukuthi kuyo yonke inkulumo esisayikhuluma sisahambisana yini noma mhlawumbe khona la akasala khona. Sengigcwalisa nje inkulumeni yami nkosi yami. Bengicela ukuthi ngampela ngampela ungivulele amagede enhliziyweni yakho ngingenisile nkephu nkephu lothando esuka phakathi ekujuleni kwenhliziyo yami lapho kuhlala khona uthando lwakho.